Sulungasho. Ake sithi asengizoyishela kanjani ahina kufendane anamadola amadulusha asebezonhleka abantu hawu kuthathumbe madoda hasuka madoda kushana wethu sebe acela umtshele mhlawashiya mina wawuthembeni kanti kushana wethu Njengamanje ele hasuka madoda shiyami now uthembeni now. kushana wethu Ubani oqopha umlando ohlukanisa unyaka kade wahlukaniswa. Ubani ogila imanga wawuhlephula khona usuqala ukuba phakathi. Njengamanje lenganza kwethu ngithi hayi uMashi impela uMashi unenkinga uMashi unamaphathi uMashi uyinkinga ngendlela esimanga qhuma isibhamu kwenzeka lokho yena lokho awavuthe emkhoma amalahle on stage emva kwakhe ukhosa wakhe wakhe 3 2 1 mano Totally DJ. Senza wenze,